abamelikazi, ngibingelele abefundisi, ngibingelele abafundisikazi, ngibingelele amadikonikazi, ngibingelele abavangelikazi, abashumayelikazi, abantu abasha, amadodana, omama, kwelihle lomfelo Jesu Kristu. Amen. Ake siphinde izandla bazalwane, uyaphila noNkulunkulu. Ngicela sibheke kafushane bazalwane, uMikha chapter 4 ivesi lika 5. Ngizoba mfisha. Jesu inqaba, Jesu inqaba, Jesu inqaba. Sokuthula ibandla leli laseMosheti lithi iBhayibheli bekade liholwa umprofeti uMikha ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli uMikha kwiTestamenti elidala wayekade ewumprofeti wesithupha kwaba yi-12. Ngicela ukufunda bazalwane. Verse 5. Ngokuba bonke abantu bahamba kube yilowo nalowo ngegama likaNkulunkulu wakhe, kepha thina siyahamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu. Ngithanda le sentence bazalwane. Kepha thina siyahamba ngegama likaJehova uNkulunkulu. Baba, izwi lakho leli liphilile, lingamadoda asiqondisayo endleleni. Baba ongcwele, izwi lakho liyahlukanisa kumathambo nomkantsha. Izwi lakho Baba ongcwele liyahlukanisa imisedari yaseLibanoni. Baba ongcwele, izwi lakho lingumbhoshongo onamandla uNkulunkulu ongcwele ogijimela kulona uyalonda. Baba ongcwele, ngisazokhuluma ngezwi lakho, thina indebe zami uNkulunkulu ongcwele ngiphefumule amazwi akho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Imessage yami yanamhlanje ithi walk with God until devil notice. Hamba noNkulunkulu